kulaba abafunda ilento lena ispam akusho ukuthi wasifunda kumuphi unyaka noma usifunde nini, kodwa umthetho wesibhamu awushintshi, uhlezi nje kuyiwona wona ngaso sonke isikhathi. So la ngizothatha khona ama-section, ngizothatha i-section 13 no-section section 13 no-section 15. Lama-section lawa athanda ukuthi abe umadida kancane. So njengoba sazi ukuthi kukhona u-section 13 no-section 14 no-section 15 no-section 16, so kanjalo kuze kuzogcina ku-section 20 ngokuhlukahlukana kwawo. So la ku-section 13 u-self defense okuyi-private use, mawukuthi kusuke kuzoba i-handgun noma kuzoba i-shotgun which is not fully automatic, right? So la kwi-handgun mawusuke uthenge i-handgun for ngaphansi kwa-section 13, so kufuna wazi ukuthi ikupho kufanele ukwenze, ikupho engafanele ukuthi ukwenze ngaleyo handgun, ngoba yona ihamba kungabi khona ekwazi ukwenza, kube khona futhi ekwazi ukwenza. I-handgun efola under section 13 yona umsebenzi wayo kuwukuthi igada wena ize izogada futhi a third party whom you are trying to protect ngaso sonke isikhathi. Bese emva kwalokho iphinde futhi yona ungakwazi ukuthi uyojoyina u-sport shooting ngayo, so ayinankinga. So ungaba occasional sport person, ungaba futhi dedicated, so kukwena ukuthi kupho kufuna, kodwa for sport shooting ilento i-section 13 awunankinga nalokho. So section 13 la ungangeni khona, awungeni kukhona inkampani uthothi inkampani mhlambe zama-security zenze response zibuye zize kuwena zithi okay kunama-interviews but uzosebenzisa isibhamu sakho. Ma ukuthi inkampani isho kanjalo ithi uzosebenzisa isibhamu sakho, inkampani leyo ilento izokufaka enkingeni ngesimo sokuthi leso sibhamu lesi sakho uzosebenzisa uma kuwukuthi kukhona esekufanele okukuphoqayo ukuthi kufanele usebenzise leso sibhamu, same company izokushiya wedwa enkingeni kangangokuthi wena njengoba isibhamu kuyesakho wena okhuluma enkantolo, ngoba phela inkampani ngeke ize kukhulumele wena ngesibhamu sakho. Leyo nto nje icacile ukuthi njengoba isibhamu kuyesakho nje wena uzohamba uzikhulumela enkantolo ngesibhamu sakho nangesigameko owasenza, futhi inkampani izokuxosha emva kwalokho, ngoba inkampani zonke inkampani azifune lutho into ezofaka zona enkingeni noma ekukhulumeni, isikakhulukazi mase seziya ngasenkantolo. So inkampani izokuxosha same time uhamba uzikhulumela wena udaba lakho namaphoyisa. Phinde futhi kube yilaba abenza i-close protector ngezibhamu zabo. So nakhona lapho makuwukuthi kukhona okuphazamisayo kudinga ukuthi uziphephise wena kanye ne-principal losuku uhamba nayo, leso sibhamu moqala usithatha usisebenzisa, ngoba isibhamu esi-private inkinga futhi leyo nakhona azokulandela futhi amaphoyisa, ngoba usebenzisa isibhamu sa-private kodwa usisebenzisa wena sowurana ngaso i-business, ngoba akekho ngazi ukuthi inkampani nenkampani iyona eprovider nge-equipment mayisuke iqashile. Ukwazi wena ukuthi uzolekelela inkampani ngesibhamu sakho ukuthi ulekelela inkampani, akwazi ukuthi kwenzeke lokho. Umthetho awukuvumi lokho, umthetho awukuvumi ngokwesibhamu sakho, umthetho awukuvumi ngokwenkampani ukuthi inkampani ifune wena uyisize. Inkampani iyona efika ne-equipment, ikunikeza equipment ukuthi nazi izinto zokusebenza. Bese emva kwalokho sibuyele ngala ku-section 15. So section 15 uma i-handgun yakho iphume under section 15, so which means u-sport shooting law. So u-sport shooting kuhambe nakhona kube nemkhawulo futhi. U-sport shooting kuwukuthi lesa sibhamu sa-sport shooting usisebenzisa nini sona, kufanele uku-understande lokhu lesibhamu sa-sport shooting yinini sona la usisebenzisa khona ukuzidefenda wena, nanokuthi uma lapha yana-ke ku-sport shooting sikhuluma ngokuthi uzidefenda wena yourself ku-sport shooting. Azikhali third party, azikhali bani laphaya. So lapha usuke uzidefenda wena lapha manje. So akube wena ukuthi uyahlaselwa usendleleni esuka ekhaya uya e-shooting range, kuleso space nje ukendleleni, akube ukuthi uyahlaselwa lapho, yila ungakwazi khona ukuthi usisebenzise leso sibhamu sakho, okuthi kuya-understandeka ukuthi okay kunobufakazi bokuthi okay no ubesendleleni eya e-shooting range. Noma masawufikile e-shooting range akube ukuthi kukhona abazama ukuthi bandisarme khona e-shooting range futhi ngaphakathi.
emva kwalokho uma kuukuthi sowuphumile e-shooting range akube ukuthi uyahlaselwa futhi endleleni yakho from shooting range so uya ekhaya. Lapho ke ilangakwazi khona ukuthi ikhulumeke into yakho noma soyochazela i-magistrate ukuthi kwenzakalani, into ezwakalayo leyo. La iqala khona iphume esandleni ingalesikhathi sowuzosuka wena e-shooting range uthi hayi ngoba nansi sengiqedile ulento lena upractice izinto zami ngala angisase sengidlula lapha ya ngobamba izinto ezimbala kulabo abaphuzayo. So kufuna wazi ukuthi uma sowuqala soyodlula kulezi yandawo leziya and uhamba nalesibhamu lesi sa section 15, uma kukhona into ezokuphazamisa lapha ya wena sowuthi usebenzisa lesibhamu, okusho ukuthi ke manje ngicabanga ukuthi uzokhumbula kule video edlule ngithe musu ukutholakala endaweni e-wrong ngesikhathi esi-wrong. Kufuna wazi wena ukuthi uma utholakala lapha ya sowuke endaweni e-wrong ngesikhathi esi-wrong and sowuzokwenza into e-wrong ngesibhamu esi-wrong. So zonke izinto zakho zi-wrong lapha ya manje mase sowuzosebenzisa same spam. Okuwukuthi kufanele understandeke ukuthi umthetho uyasho ukuthi you can use anything at your disposal to defend yourself. Ngaso sonke isikhathi you can use anything at your disposal to defend yourself ukuze nje impilo yakhe ihlezi right. Okunye nokunye kuzobonakala after, right? So yes uzosebenzisa kodwa the consequences azobe khona lapha ukuthi okay so kwenzileke lokhu bowufunani la then uzochaza ukuthi bufunani la and we understand and the section le yalesibhamu lesi uzochaza nayo ukuthi we understand futhi ukusho ukuthi ke izinto kazihambi ke kahle. Bese ke futhi emva kwalokho kumele kube ukuthi siya understand la kuwona futhi usection 15 ukuthi usection 15 awukwazi wona ukuthi uphathe ube uself defense wakho ukuthi wena sowuzokwehla wenyuka nalo section 15, ngoba kukhona uthola ukuthi athi umuntu hayi mina ngoba vele nje isibhamu sami lesi siyaziwa amaphoyisa emhlamba yasaza amaphoyisa siregistered ngaphansi. Yebo siregistered ngegama lakho kodwa awukwazi ukuthi ulento lena usiphathe for self defense. Inkinga la iqala khona. Lesibhamu lesi ungasiphatha ukusiphatha ngoba khumbula ukuthi ayikho into e-wrong ingekho into e-wrong. Uma kukhona into e-wrong kusho ukuthi there is something wrong. Kufanele uku-understand lokho ukuthi yabo nje makuthiwa yonke into ihamba kahle then zonke izinto zizohamba kahle. Leso sibhamu sakho uzosho umnyathi mina ngiloko ngaphatha i-sport shooting ukusukela le ingoba gagaze kube khona okukuphoqa ukuthi kufanele usebenzise leso sibhamu, kodwa mhlazane wasebenzisa leso sibhamu usebenzisa ukuthi uyazivikela wena. Nansi indoda seyilele laphansi sekufanele uchaza ukuthi le ndoda elele laphansi wena uthatha impilo yayo ngesibhamu sika sport shooting. Yila uzobona khona ukuthi umthetho engathi uhamba ngendlela lento lena ongangivuni mina. So bekuyiloko nje kwama sport kwama lento lena kwalama section lawo mabili.